Jesu Kristu inkosi. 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 Singakafundi ngicela sivala amehlo uthando. Baba thongcwele, Baba olungileyo, Baba othonomusa, Baba othonamandla. Nalizwi lakho utheli namandla. Uthena Nkosi libukhale kunazo zonke izinkemba esikandlangothi zombili. Thena Nkosi lihlaba kuze kwahlukaniswa amathambo nemkantsha. Lahlulela izinto zenhliziyo. Baba thongcwele ngiyacela ukuthi Nkosi ulidedele. Ulikhiphe emlonyeni wakho Nkosi. Lize kithi ngobushilo uPetro wathi singasuka siyephi uma suka kuwe Nkosi ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Nkosi Jesu siyazi ukuthi uma ukhuluma amazwi owakhulumayo anguphila. Amazwi owakhulumayo Nkosi uma siwamukele enhlizweni zethu ezimpilweni zethu Nkosi siyakuphila kuze kube kunaphakade. Shilo Nkosi ukuthi ophuza kulowo mthombo akayi kube esoma naphakade. Siphuzise ke Nkosi kulowo mfula. Siphuzise kulowo mthombo Nkosi. Siphela amanzi Nkosi siyawadinga siyawacela. Azosenza ukuthi Nkosi singabe sisoma. Siyazi Nkosi ukuthi abashaya esikhogweni bomile. Njengase sicebe Nkosi saze sacela Nkosi ukuthi simthole nje amanzi amancane. Ugcobo lwamanzi, iqabazi lamanzi ngenxa ukuthi sasomile. Kodwa Nkosi ophuza kulomthombo thena Nkosi ngeke abe esoma naphakade. Ngiyacela ke Nkosi emakhosi ukuthi ugobhoze impilweni zethu lomthombo, umthombo waseGolgotha. uJesu Kristu inkosi. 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 Umthombo waseGolgotha, umthombo waseGolgotha, umthombo ugobhozela wena nami, umthombo waseGolgotha. Enzini kaDavide
isihloko sakhona ke sithi umlilo wasezulwini. Izikronike zesibili chapter 7 sizofunda uverse 1 nje kuphela. Kuthiwa ke uSolomoni eseqedile ukukhuleka kwehla umlilo ezulwini, wadla umnikelo wokushiswa nemihlatshelo, inkazimulo kaJehova yagcwala indlu. uSolomoni eseqedile ukukhuleka kwehla umlilo ezulwini, wadla umnikelo wokushiswa nemihlatshelo, inkazimulo kaJehova yagcwala indlu. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. Lapha ke sesifunde khona sithola uSolomoni ukuthi kanti ubekhuleka. Kuyacaca ukuthi uchapter 6 lapha kade ekhuleka khona. Kodwa siyithola indaba thina la kuthiwa ke lapho eseqedile ukukhuleka kwehla umlilo ezulwini. Lo mlilo wenzani? Wadla umnikelo wokushiswa nemihlatshelo. Isimanga ke le ndaba. Ngoba iBhayibheli uPaul uyasitshela kulona ukuthi uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu wenhleleko, is God of order. Akehlanga ngesikhathi esakhuleka uSolomoni, umlindile waqeda. Uma eseqedile useyaqala ke manje uyehla yena, kodwa ukwehla kwakhe sibona kwehla umlilo. Nangesikhathi ke ezokhulula abantwana bakwaIsrayeli uNkulunkulu, wehla yena uqobo lwakhe engumlilo. Wabonakala lapha esihlahleni. uMose uyasibheka lesihlahla, uyasibona ukuthi siyasha, akazi ukuthi sishiswa yini. Kodwa manje uma ngazwa ukuthi asipheli, ezinye izihlahla uma zisha ziyaphela, kodwa lesi sinomehluko ngoba asipheli. Insindiso ke njalo uma ifika ngomlilo. Lesi sihlahla besimele inkosi uJesu efikile ukuzosindisa ibandla lakhe. Nisibonakala emthini ngoba ngesikhathi ezosindisa ibandla lakhe walenga emthini. Ngesikhathi elenga, lapho ayelenga khona kwakunobungcwele. Wayesethi ke kuMose, khumula imbadada zakho ngokumhlabathi omile kuwona ungcwele. Nangesikhathi elenga esiphambanweni, ubelenga enobungcwele kangangokuthi nakuba kwabamnyama ethi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Kodwa sibona ukuthi noma kunjalo ubungcwele babukuyena, ngoba sithola isenqo sethempeli sidabuka phakathi nendawo kusukela phezulu kuyoshona phansi. Asidabukanga kusukela phansi kuya phezulu, kodwa kusukela phezulu kuya phansi. Masidabuka sikhombisa obupristi bakhe, ukuthi kwakungumpristi omkhulu kuphela owayenolungelo lokungena endaweni engcwele, engena naye kanye ngonyaka eboshiwe. Hleze kwenzeka ukuthi akekho ngcwele ngale ndlela ekumele abe ngcwele ngayo afele phakathi endaweni engcwele. Kwakumele kutholakale indlela yokumdonsa mayefela phakathi, ngoba le ndawo yalesi senqo sesihlukanisa indawo engcwele nendawo engcwele. Lelo khethi, leso senqo sadabuka uma inkosi uJesu isesiphambanweni, ngoba yayizosindisa ibandla layo. Manje lento yayibona uMose ke yayikhombisa insindiso eyayizofika ngenkosi uJesu. Yabonakala le nsindiso ngomlilo. Sisazothola ngokuhamba kwesikhathi ukuthi nakuye uJesu kulaya umuthi lo kwakunomlilo owukhona. Mhlawumbe thina singaka-understanda ngendlela esifuna ngayo iBhayibheli, kodwa uma uqaphelisa sisakade ukubhalwa kweBhayibheli
kwakunomlilo laphayana ukuthi awubonakalanga ngamehlo enyama, njengalokhu kwenzeka kuMose uma kuzokhululwa abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Indlela-ke uNkulunkulu akhulula ngayo abantwana bakhe. Kodwa-ke isitha siyalwa uma kuzokhululwa abantu bakaNkulunkulu. Makufika uMose kwafa abantwana, makufika inkosi uJesu kwafa abantwana, babulawa abantwana. Hawu ukuthi bavele bayifela nje, babulawa ngoba uSathane ezama elwa nokuthi avimbe icebo likaNkulunkulu. So kungamangali umntwana kaNkulunkulu mangaba ubona uSathane elwa nawe, uzama ukuzovimba icebo likaNkulunkulu. Kodwa-ke sila ekuthaneni ke Solomon eseqedile ukukhuleka, lithi iBhayibheli kwehla umlilo uvela ezulwini. Ngithe mangiyifunda le ndaba ngathi hey, ake ngibuyele lapha ku-chapter 6 ngiyoza ukuthi kanti wakhuleka ngayiphi indlela uSolomon. Lele menza ukuthi ma ekhuleka kwehle umlilo ezulwini. Wenza kanjani? Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi yilento uNkulunkulu asifundise yona entabeni ngo-2023 kuJulayi. Enye izinto ayezenza uSolomon wayeguqe ngamadolo, lisho kanjani iBhayibheli. Kodwa-ke lokho ngicabanga ukuthi ngokuvuma kwenkosi makuhle kuyo sizofinyelela lapho mhlawumbe ku-part 2. Namhlanje asizogxila kulokho ukuthi kanti wakhuleka kanjani uSolomon kuze kwehle umlilo. Mhlawumbe nawe-ke kuzokunikeza ithuba lokho ukuthi ubuyele emuva uyohlolisisa indlela yokukhuleka, izinto ezenziwayo ngumuntu okhulekayo ezenza ukuthi uNkulunkulu anyakaze esezulwini. Kodwa mina engizogcizelela kukho indaba imlilo namhlanje. Ngumlilo lo owehla uvela ezulwini emva kokuthi uSolomon ekhulekile. Kuthiwa-ke eseqedile ukukhuleka wehla umlilo ezulwini. Now yini kanti umlilo? Umlilo uNkulunkulu uqobo lwakhe ungumlilo, lisho kanjani iBhayibheli? Lithi ungumlilo oqothukayo. Kusho oqothulayo, ngiyaxolisa. Okuwukuthi emva kokuthi ekhulekile uSolomon, uNkulunkulu washiya isihlalo sakhe sobukhosi ezulwini, weza wazohlala ethempelini nabantu. Kusho ukuthi kunento yayikhona la, kodwa ngicabanga ukuthi sokuthola kahle-ke ku-part 2 lokho. Lapha-ke uma ubheka kuDeuteronomy 4 verse 24 sithola uNkulunkulu enguNkulunkulu onomona, a-jealous God. Ningixolele-ke ngizofunda ngesilungu kwamanje. Kuthiwa for the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. For the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God. Ngokuba uNkulunkulu noma uJehova uNkulunkulu wakho ungumlilo oqothulayo, futhi unguNkulunkulu onomona. Lamazwi-ke ayekhulunywa nguMose kubantwana bakwa-Israyeli. Ewakhuluma exoxa indaba yakhe yokuthi sebezowelela ezweni lesethembiso. Ebachazela ukuthi kodwa yena akazungena ezweni lesethembiso ngenxa yokuthi uNkulunkulu uthe makakhulume edwaleni ukuthi idwala likhiphe amanzi. Kodwa yena wenza into ayeke wayenza kuqala, washaya idwala ngoba kwakusho kanjalo aphuma amanzi. uNkulunkulu akuyena uNkulunkulu esingamkrema ukuthi usebenza ngayiphi indlela. Kumele ngamanye amazwi simlalele ngaso sonke isikhathi ukuthi uthini manje.
Yebo khona amazwi awakhulumile izolo unesizathu sakhe. Ngesikhathi uAbrahama kufika indlala eKenani waya eGibhithe. Kodwa makufika indlala eKenani ngesikhathi sika-Isaka uNkulunkulu akamvumelanga ukuthi makaye eGibhithe. Akashongo ukuthi uSaka ukuthi angani wena ekuqaleni ubaba uAbrahama wamvumela waya eGibhithe. Ngizama ukucacisa ukuthi uNkulunkulu asimqheli. Sibheka sihlala silalele njalo ngaso sonke isikhathi ukuthi uthini manje. Ngoba uma singahluleka ukulalela sogcina singafinyelelanga la sifuna khona. Uma ubheka lapha incwadini ekaNumeri chapter 9 uzothola lapho ukuthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli ifu emini belithi malihamba usuku olulodwa nabantu bakwaIsrael bahamba usuku olulodwa. Malihlala lelifu inyanga yonke nabo bebehlala inyanga yonke. Uma kufanele bahlale inyanga ezisithupha bazohlala inyanga ezisithupha ngenxa yokuthi ifu ihlezi. Ngabanye amazwi bona bekumele bahlale bebheke phezulu. Thina kumele sihlale indlebe yethu sivulile ukuthi sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngaso sonke isikhathi ngiyakhumbula kukhona umunye umfelokazi ecela imali kumina. Kwafika kumina ukuthi angamnikezi. Mase ngithi mina wangani ukuthi iBhayibheli ungamflathela ocela kuwe. Ngamnikeza. Ey'nsukwini ezimbalwa wathola ukuthi uthatha indodakazi yakhe wayihambisa enyangeni. Kumele ulalele lokho uNkulunkulu akusho ngaleso sikhathi. Ukuthi ubetheni izolo uthini manje. Mlalelisise ukuthi uthini. Ngoba uzokwenza izinto ezingazokufikisa ezweni lesethembiso ngenxa yokuthi unolalela ukuthi ubetheni izolo. Nawe nokulalela inhliziyo kunokulalela uNkulunkulu. Umose ke ubechazela labantwana bakwaIsrael phezulu kwephuzu lokuthi unomona is a jealous God uNkulunkulu and is a consuming fire. So ngaleyo ndlela akamvumeli ukuthi mina ngibuyele eKenani. Nakuba esebathathile yonke leminyaka u40. Kodwa ngenxa yokuthi engalalelanga izwi likaNkulunkulu. Lokho kwamenza ukuthi angangeni ezweni laseKenani. Yabona ke ngiselapho ekulaleleni izwi likaNkulunkulu. Into eyadala ukufa kumuntu ukungalaleli izwi likaNkulunkulu. And ithi inkosi uJesu laphana kulokhu ke safunde ekseni kuJohn 8 kusukela verse 30 labo ke abaphendukayo noma 31 no 32 abaJuda abasebephendukile yathi uma nihlala noma nimi ezwini lami niyakuba ngabafundi bami isibili. And uma uqhubeka nendaba uzothola lapho inkosi uJesu iyacacisa ukuthi ngeke babe besafa. Uma ubheka lapha yana kuLuke chapter 20 sizama ukucacisa ke manje indaba yokufa noma indaba yokuhlala ezweni. Luke chapter 20 verse number 38 uma ngafusisi. Lapho kuthiwa uNkulunkulu kasiye owabafileyo kodwa wabaphilayo ngokuba bonke baphila kuye. uNkulunkulu kasiye owabafileyo kodwa owabaphilayo ngokuba bonke baphila kuye. Yikho lapho abaseKolose bethi uma nafa kanye noKristu ukuphila kwenu kufihlwe kuKristu ehlezi ngakwesokunene ekuNkulunkulu ngakwesokunene sikaNkulunkulu uBaba. So ngamanye amazwi la ithi inkosi uJesu uNkulunkulu kasiyo abantu abafileyo. Ngamanye amazwi ngesikhathi uAdam bephula izwi likaNkulunkulu elithena nengalo kuyamuntu bafa
ngoba uNkulunkulu akusiyo abantu abafileyo. Ngamanye amazwi, uNkulunkulu akasiye owabantu abangalilaleli izwi lakhe. And umuntu ongalilaleli izwi lakhe ufile. And uNkulunkulu akasiye owalabo bantu ngoba uNkulunkulu akafi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi umuntu mehlala ezwini likaNkulunkulu, lokho kumenza ukuthi aphile engunaphakade. Ngamanye amazwi umuntu uphiliswa ukuthi ngaphakathi kwakhe kuhlezi izwi likaNkulunkulu. Akaphiliswa ukudla, akaphiliswa ukuya enkonzweni njalo njalo, kodwa uphiliswa ukuthi izwi likaNkulunkulu lihlezi kuyena, aliphume kuye. Uma like laphuma kuyena sekuphumile uNkulunkulu kuyena, sekuphume ukuphila kuye. Lithi lana ke uNkulunkulu kasiyo abafileyo kodwa owabaphilayo. Ngamanye amazwi uNkulunkulu owabantu abanezwi lakhe, ngoba phakathi kwabo kukhona izwi lakhe. Ngenxa yalokho kukhona yena kubona. Uma kukhona yena kubona, ngoba yena akafi, nabo ngeke bafe, ngokuba bonke baphila kubani? Kuye. So umuntu ophilayo uphila ngoba uNkulunkulu. Abaphilayo baphila kubani? kuNkulunkulu. Yikho nathi sisemhlabeni bathe baseKolose siphila kuye uNkulunkulu. Uma siphila singabantwana bakaNkulunkulu, izwi lakhe lihlezi kuthina. Kodwa uma lingekho, lingaphili, singaligcini izwi lakhe, asiphili sibe siphila. Sifile kodwa sithi siyaphila. Siphile emhlabeni kuphela kodwa ezulwini asikho kuNkulunkulu. Mangaba izwi likaNkulunkulu, kukhona nje isicashana sezwi esingekho ngaphakathi kwethu, ngoba kusho ukuthi lonke izwi likaNkulunkulu alikho kithi. Bengisazama ke indaba yezwi ukuthi uMose akalilalelanga izwi likaNkulunkulu. Usethi ke uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. Kanjani? Kusho ukuthi lo mlilo anguye uNkulunkulu uzoshisa amaphikakazi. Yena umlilo lo njengoba eyichaza le ndaba. Kodwa futhi manje uma uqhubeka ubheka lapha yana ku-Deuteronomy chapter 9 verse 3, usakhuluma uMose ngokuthi uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo, kodwa ngakolunye uhlangothi manje akasayibeki ngendlela yesijeziso kodwa ngendlela yesibusiso. Uthi lapha ku-Deuteronomy 9 verse 3, understand therefore this day that the Lord thy God, he which goeth before thee as a consuming fire, he shall destroy them, and he shall bring them down before thy face. So shalt thou drive them out and destroy them quickly, as the Lord hath said unto thee. So la utwaqonda wazi kulolu suku ukuthi uNkulunkulu ohamba phambi kwakho ungumlilo oqothulayo, uyakubabhubhisa and abacekele phansi phambi kobuso bakho. Nina ke niyakubagudluza nibachithe masinyane njengalokhu uNkulunkulu eshilo kunina. So lo mlilo oqothulayo umelana nokubi, umelana nezinto ezimelene nezwi lakhe nezimelene nentando yakhe. So mayifika ngomlilo ufika ukuzochitha zonke izinto ezingalungile nezingafanele. Kodwa manje kulolu hlangothi uMose bese ekhulumela ukuthi lo mlilo lo uNkulunkulu ongumlilo oqothulayo ongivimbayo mina Mose ukuthi ngeKhenani, yena lo mlilo uyena kozonenza ukuthi ningene futhi eKhenani. Kusho ukuthi lo mlilo uyena ozokwenza ukuthi ungene ezulwini. Kuphela nje wena hlala kulo mlilo, yamukela lo mlilo. Lo mlilo mawufike kuwe, uhambe phakathi kwabantu ngumlilo. Namadimoni mayibona, namadevil worshippers abona umlilo mayibona wena, ngoba vele uNkulunkulu wenza izikhonzi zakhe zibela ngabe lo mlilo, ngoba naye vele ungumlilo.
So kuthiwa ke kwehla umlilo ezulwini wadla umnikelo wokushiswa nemhlatshelo, inkazimulo kaJehova yagcwala indlu. Ake sibheke ke lo mlilo ngokweTestament elisha. Seke kwenzeka sike lokhuza noma singayithintanga ngiyithinta emkhulekweni indaba kaEliya. Kwehla umlilo uzodla umnikelo emva kokuthandaza kukaEliya. Yabona noEliya yenzeka into efanayo. Wathandaza ukuthi esewenzile umnikelo uNkulunkulu akawudlele umnikelo, wawudla wehla uNkulunkulu ngomlilo. Washa kwaqhamuka umlilo ezulwini kwasha umnikelo. Nalana esifunde khona kwehla umlilo ezulwini washa umnikelo. Kodwa ke sibuke ke manje ngokweTestament elisha. Lapha noma ubheka kuLuka 12 verse number 49 kuya verse number 50. Ukhuluma inkosi uJesu lana ithi, ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni. Bengifisa kangakanani ukuba ngase sewokhelwe. Verse number 50. Kepha ngisenombhaphathizo engeza kubhaphathizwa ngawo. Ngikhathazekile kanjani uze ufezeke. Yilento kade ngisho ekuqaleni ukuthi lo mlilo wabonakala kuMose esihlahleni. Kwatholakala leyo ndawo yayingcwele esentabeni uMose. Kanjalo nenkosi uJesu yabethelwa entabeni yaba semthini emnqamlezweni esiphambanweni. Yilelo mbhaphathiso ke ethi lapho verse 50, kepha nginombhaphathizo engizakubhaphathizwa ngawo. Angithi umuntu mangabe ebhaphathizwa uyacwila. Yebo, inkosi uJesu lana ayisakhulumi ngalombhaphathizo seqaleni eyabhaphathiswa ngawo nguJohane. Kodwa sikhuluma ngomunye manje umbhaphathizo ukuthi izocwila emhlabathini ke manje. Iyolanda abantu abafileyo. Iyolanda abantu kade bebhujisiwe ngoba kwathiwa mhlazane udla kulomuthi uyakufa nokufa, nginayimbala umuntu wafa. Manje inkosi uJesu siyafika ukuzolanda labo abafileyo ngaphansi komhlaba emathuneni. So ke yilo mbhaphathizo ke ekhuluma ngayo. Emva kwalo mbhaphathizo ke yayiseyawuphonsa ke umlilo lebethe ngize emhlabeni ngizophonsa umlilo. Bengifisa kangakanani ngasokhele bese sithi kepha ke nginombhaphathizo ekumele ubhaphathizwa ngawo. Uyabona kunezinto ekumele udlule kuzona kuqala ngaphambi kokuthi lo mlilo ukwehlele. Ngaphambi kokuthi lo mlilo ukwehlele kumele uqale udlule embhaphathizweni. Ngoba nenkosi uJesu before lo mlilo wehle wabiza ukuthi mayiqale idlule embhaphathizweni ongokufa. Uyabona ke akekho umuntu okwazi ukuthi afinyelele ezulwini esuke emhlabeni engazange afe. Akekho umuntu okwazi ukufinyelela ohlala ezulwini esuka emhlabeni engazange afe. Yikho iBhayibheli lithi uma nafa kanye noKristu ukuphila kwenu kufihlwe ezulwini. Ngamanye amazwi indaba iqala ekufeni. Even literally umuntu ukuze adlule ayohlulela lithi iBhayibheli umuntu umisele ukuthi afe kube kanye emva kwalokho kwahlulela. Okuwukuthi ngamanye amazwi ukuze umuntu afinyelele phambi kwesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu kumele afe kuqala. Sekuya ngokuthi ke kwenzini. Kanjalo nathi thina abantwana bakaNkulunkulu ukuze sifinyelele ezulwini kubiza ukuthi bekhona ukufa. Nalabo babengaphansi komhlaba ngesikhathi kufika inkosi uJesu kwabiza ukuthi mayife yona esikhundleni sabo ukuze ivuke kanye nabo. Iyezulwini kanye nabo. Iyezulwini kanye nathi. Yikho lathi iBhayibheli lithi masife ukuze sivuke kanye naye uKristu. Kanjalo ke uKristu wafa kwabakanye esevukile wenza iGreat Commission. Noma ke esevukile
wayeseyebechazela la kulokhuza kuzenzo chapter 1 wathi hlalani eJerusalem nilindele isethembiso. So okwabo kwakulalela izwi kaNkulunkulu uthi litheni ukuthi wawuzofika nomlilo kona babengazi na bona babekumele bakwenze ukuhlala endaweni eJerusalem. Kuyini ukuhlala eJerusalem? Ukuhlala endaweni engcwele, ngoba siyazi kuneJerusalem elisha elingcwele. Bese lithi iBhayibheli nini eseliphunyukile enkembeni hambani ningabisabheke emuva. So iJerusalem alimele ukungcwele, futhi ngamanye amazwi bekumele ukuthi bahlale ebungcweleni besalindele isethembiso nembala ngosuku lwePentecost. Safika isethembiso lapho kuzenzo 2 kusukela verse 1 kuya verse 4. Kuthiwa kwathi sekufike usuku lwePentecost bonke babebuthene ndawonye. Ngokungazelelwe kwavela ezulwini inhlokomo kwangathi ngeyokuvunguza komoya onamandla yema yagcwala indlu yonke ababehlezi kuyo. Kwase kubonakala kubo izilimi ezahlukeneyo kungathi ezomlilo. Yilo mlilo ke inkosi uJesu eyayithi ke ize ukuzophonsa emhlabeni. Zahlala phezulu kwalo nalo kubo base begcwala bonke umoya ongcwele. Ngitheni iJerusalem lelo kwathiwa bahlale kulona belimele okungcwele. Kusho ukuthi umoya ongcwele uhlala wehlela kumuntu ohlezi ebungcweleni, ngoba umoya ongcwele unguNkulunkulu uqobo lwakhe. So inkosi uJesu kwambiza ukuthi kuqale kufike yona izofa, kube nokuthethelelwa kwezono, umuntu akwazi ukubuyisana noNkulunkulu ukuze yehlise umoya ongcwele kaNkulunkulu wehlele kubantu. Isho kanjalo ke inkosi ilento kade izele, kodwa manje ukuze yenzeke leyo nto bekumele iqale iqhabeke indlela qala, ngoba umoya ongcwele ubengeke afike uma inkosi uJesu ibingakafiki ukuzongcwelisa ibandla lakuqala, ngokuthi abantu bafumane ukuthethelelwa kwezono. Thwake base begcwala bonke umoya ongcwele, baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokhu umoya wabapha ukuphimisela. So ke ilento eyenzeka uma uSolomoni eqeda ukukhuleka. Kusho ukuthi umkhuleko wakhe uSolomoni kunalento owayenza ezulwini, wahlanganisa abantu ababesethempelini noNkulunkulu. And umuntu wayengekho lapha eJerusalem ngaleso sikhathi kwehlume ongcwele akazange awuthole umoya ongcwele. Kwakubiza ukuthi umuntu abe ku-position right noNkulunkulu ukuze mawehla umoya ongcwele ehle afumane umuntu okuleyo ndawo ehlele phezulu kwakhe, ngoba sithola ukuthi lana ke bonke abantu ababekhona la behlelwa ngumoya ongcwele. Uyabona ke kuyacaca ukuthi abantu ababelapho abantu ababezingcwelisile, ngoba yabona lento ekuthiwa isono yenza sure ukuthi iyakususa endaweni engcwele. Yenza sure ayilenzi iphutha lapho, yaqala yangena yenza sure ukuthi uyahlukana nokungcwele, uyathanda awuthandi. Yabona nje uAdam noEva banele nje badla kulowo muthi, bayithatha bona idecision ukuthi siyasuka la, siyaphuma kule ndawo le ensimini kaNkulunkulu. uJuda Iscariot lithi iBhayibheli uSathane esengenile ke waphuma kuleyo ndlu babekuyona. Wenze njani? Wahamba waya kubabhali nabapriest, ngoba umuntu odle isona uyiphumela yena nje lakahlala. And kunalesono esisithatha kancane
esingasinaki. Isono sokwahlulela. Ngolunye usuku inkosi uJesu iyafika etempelini ifundisa abantu. Bese kufika ababhali mhlambe amanye amavesi abhalwe la mhlambe wona lamavesi mhlambe ayibhalwe yibona labo babhala ngazi. Kodwa wase kufika ababhali nabafarisi befundisi. Bafika enkosini uJesu bethi nami lo wesifazane ubanjwe oqotsheni ephinga, and just in case ukuthi usukhohlile uMose wasinikeza umthetho ukuthi abone njengalo lo kumele akhandwe ngamatshe abulawe. Inkosi uJesu yavele yagoba phansi kwangathi ayizwanga, yabhala phansi mhlawumbe bacela ukuthi ayizwanga. Hayi bayibelesela bathi hayi bo sithi lo wesifazane simbambe oqotsheni wasephakamisa ikhaya. But okay, yabona ke lapha phakathi kwenu uma kukhona ongenasono akaqale yena ke amkhande ngamatshe wesifazane, amkhande la ethempelini. Yazi iTestament elidala uma ufunda icabanga incwadi kaJoshua isahluko 18 mangaphosisi, wathi uJoshua makenze indawo la umuntu enze khona, umuntu enze icala ngokungesona inhloso abalekele khona ukuze angabulawa, ngoba kwakunesijeziso sokuthi umuntu ukhandwa amatshe uma ulile noma emulela umuntu. So lana ke kusethempelini, inkosi uJesu ithempeli indawo yomkhuleko, kodwa bona bafuna ukuthi balenze indawo yokukhanda abantu ngamatshe. Hayi yaqhubeka inkosi yabhala phansi yaloba. Mayivusa ikhanda, hawu bavele bahamba one by one. Lithi iBhayibheli bonke ngamunye kusukela kwabakhulika kwabancane badla unembeza wabo, balahlwa unembeza wabo, baphuma ethempelini. Babe ukwenza nethempelini kanti bekumele ngaba bayokhonza ethempelini, kodwa ngenxa yokuthi sebenze isono sokwahlulela, sona leso sono sabakhipha ethempelini. Angazi bahamba bayakuphi, kodwa khona baphuma ethempelini. Yathi mangabe iphakamisa ikhanda inkosi uJesu ayisababoni, ibona oyedwa nje lo zokwahlulela. Besithi inkosi baphike bamangaleli bakho nasi kwasho ukuthi naka basi bashonile. Wasithi ukuthi akekho okulahlayo, wathi nama ngikulahle. Ibe sithi inkosi uJesu ke ningahluleli khona anikwahluleli. Uyabona ke laba abafarisi nababhali bafike behlulela lo wesifazane. Kwenzakalani kubona? Behlulelwa. Bohlulelwa bani? Onembeza babo. Ubani odala onembeza? uNkulunkulu. So uyabona kuma ufuna ukwahlulela, masofika ngale qala kumehlulele nalokuhlulayo. Qala kumehlulele, uzofika ngale bese uyithola usenkingeni, ususahlulelwa nawe. Ngenxa ukuthi uhluleliwe, ngenxa ukuthi akekho umuntu ongenaso isono. So indlela enye izindlela zokuphepha ukuthi bazalwane singehlulile, ngoba uma sihlulele zosuke kubalwe nalesi sono uNkulunkulu abezosithandazisa angasinaki. Laba bantu laba bebehleze ethempelini kahle, uma bebengahlulelanga bebengeke bazithole sebephuma ethempelini. Baphuma bona ngenyawo zabo. Kusho ukuthi isono sinale force yaso. Le force ivele imkhiphe umuntu endaweni kaNkulunkulu. So asawuqaphela ke bazalwane ukuthi njalo sihambe ngobungcwele, izwi likaNkulunkulu lihlale kithi ngoba sihlanjululwa ngalo izwi likaNkulunkulu. Ngaphandle kwalo asikwazi ukuba ngcwele, asikwazi ukuhlanjululwa, ngoba ngeke sikwazi ukuligcina singalaleli. Simele ukuthi sililalele usuku nosuku, silifunde siliqonde silazi. Yabona mangaba ubheka incwadi kaDeuteronomy, ngithi isahluko 17 uma ngaphosisi, uNkulunkulu ukhuluma ngoMose eprofeta lapha uthi
Uma ke sekufika isikhathi lapho nina bantwana bakwa-Israyeli senifuna ukuthi nifane nezinye izizwe, ngoba abantu bayathanda ukufana nezwe, abazalwane bayathanda ukufana nezwe, bayathanda ukukopela abantu ezweni. Mase nifuna ukufana nezwe, senifuna ukuba namakhosi nani njengabantu basezweni. Anoqaphela ukuthi inkosi yenu kufanele ibe nekopi yayo yembhalo, bese inkosi yenu ifunde imbhalo usuku nosuku ukuze ingaduki endleleni kaNkulunkulu. Indlela le imibhalo ebaluleke ngayo ukuthi nakuba bekunezwe mhlambe ngicabanga belifunda abapristi noma abalokhuza abakhulu, kodwa la inkosi idinga ikopi yayo. And nawe njengoba sithwele ubukhosi bukaKristu, yilo nalowo muntu udinga ikopi yakhe, ingahlali ilale intuli kodwa ayifunde usuku nosuku. Ngiyacabanga ukuthi amakhosi akwa-Israyeli nawakwaJuda ahluleka ukuthi enze izwi ngenxa yokuthi mhlawumbe amanye ayengesenayo ikopi, amanye ayenayo kodwa engayifundi le kopi yembhalo. So into ezokugcina ukuthi uhambe ngey'miso zikaNkulunkulu ukuhlala unekopi kaNkulunkulu noma ezwi likaNkulunkulu ihlale kuwena, ngoba inkosi uJesu ingulizwi. Ngesikhathi uthatha izwi likaNkulunkulu lifaka kuwe, ufaka inkosi uJesu kuwena, udala ukungafi kuwe. Njalo Nkosi ohubayo amaHubo 119 verse number 11 uthi, ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingune kuwe. Babathwa namandla ngiyakhuleka Nkosi, siwazwile amazwi akho, sizwile umkhuleko Nkosi kaSolomoni, ukuthi wenze ukuthi wehle umlilo uvela ezulwini. Lo mlilo awugcinanga ngokuthi wehle, kwabonakala inkazimulo yakho phakathi kwabantu. Wadla umnikelo wokushiswa Nkosi, wadla nemihlatshelo Nkosi yamakhosi. Ushilo ke Nkosi Jesu ukuthi masinikele imizimba yethu ibe ngumnikelo ophilileyo nopheleleyo nothandeka kuwe uNkulunkulu othongcwele. Nkosi yamakhosi, uma sinikela ngale ndlela Nkosi anikela ngayo Solomoni, impela Nkosi umlilo wakho uyakwehla ezulwini, uhlale phakathi kwethu, nenkazimulo yakho ihlale phakathi kwethu ngobushilo Nkosi Jesu. Wathi siyithempeli lakho Nkosi Jesu, ngiyakhuleka ukuthi kube lona lo Nkosi agcine izwi lakho, agcine izimiso zakho. uNkulunkulu othona amandla usifundise nathi ukukhuleka ngaleyo ndlela Nkosi, ukuthi wehle usezulwini Nkosi yamakhosi, udle konke Nkosi yamakhosi okungumnikelo okuyithi Nkosi imizimba yethu, uyidlele wena. Kungakho Nkosi uPawulu ethi akuseyimi ophila kimi kodwa nguKristu osephila kuye uPawulu, ngoba Nkosi Jesu wawusuhlile ungumlilo, wawusenkosi yamakhosi uyawudla umzimba wakhe. Nkosi yamakhosi kwase kuphila wena. uNkulunkulu othongcwele ngicelela ilona lo Nkosi ukuthi ahlale kuwe Nkosi, akhuleke Nkosi ngendlela efanele phambi kobuso bakho nethandeka kuwe. Uze Nkosi wehle wena ongumlilo oqothulayo, azahambe emhlabeni engumlilo oqothulayo. Ngiyakhuleka ke Nkosi ukuthi usigcine emakhaya Nkosi ngokuhlukana kwethu, nasemsebenzini Nkosi, nasezikoleni, nasemphakathini uNkulunkulu othongcwele, nasezihlotsheni. Silekelele Nkosi ukuthi sihambe ngobungcwele, silekelele Nkosi yamakhosi ukuthi sihlale ezwini lakho. Siyazi ukuthi uSathane uyakhohlisa, ungumqamimanga. Wafika kuAdamu, wafika kuEva, eyomkhohlisa ethi hayi uma edla uzofana noNkulunkulu. Kanjalo Nkosi nakuthina ke uyafika uSathane esikhohlisa ngento zezwe. Siyacela ke Nkosi ukuthi usilekelele, sibambe ukusho kwakho, sibambe izwi lakho Nkosi, iminako yethu
isuke kulelizwe Nkosi, ngoba uthe Nkosi umuntu othanda izwe umi eyisitha sakho, kodwa Nkosi kunomyalo sinikeze wona wathi uNkulunkulu oyingcwele kufanele sifune wena nokulunga kwakho. Thena Nkosi khona konke okwasezweni esikufisayo nesikudingayo kuyanekwenezelwa thina. uNkulunkulu onamandla sibonga ukuzwa ukuthi kuzokwenezelwa kulokho esinakho, ngoba uthena Nkosi uyakwazi sikudingayo singakaqheli. Okwethu uNkulunkulu onamandla ukufunisisa ubuso bakho, okwethu Nkosi yamakhosi ukwenza ukulunga Nkosi kubantu uNkulunkulu ongcwele siphila nabo, sipha amandla okwenza ukulunga, ngoba Nkosi wena mela isihawu hayi umhlatshelo. Silekeleleke Nkosi ukuthi sibe nesihawu, sibe nesihle kubantu, sibe nothando Nkosi, sibathanda umakhelwane bethu njengalokhu sizithanda thina, njengoba sizwile maqondana nangenkonzo zabesifazane ukuthi Nkosi sishiye kwasemuva. Nkosi yamakhosi ukuthi sibe nesihe, sibathanda umakhelwane bethu, siphela amandla Nkosi, ngoba ngokwethu asikwazi uNkulunkulu ongcwele ukuthanda, ngoba singabantu sisenyameni Nkosi. Kodwa Nkosi uma usipha amandla, usho kanjalo umpostoli uPaul ukuthi ngingenza konke ngoKristu Jesu ongiqinisayo. Siqinise ke Nkosi usiphela amandla, njengalokhu usiphila amandla ukuthi sibe ngabantwana bakho, njengalokhu sakwamukela. Siyabonga ke Nkosi yamakhosi ukuthi singabantwana bakho, siyakubona njengalokhu njalo uma Nkosi sidlula kulomhlaba ngokumusa nothando lwakho wena endleleni iqiniso. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uJesu Kristu inkosi, inkosi, uJesu Kristu inkosi. Umana